Once again, bantwana basekhaya, we want to welcome you. We have just read from the book of Psalms 84, 85, and also we read from the books of Ecclesiasticus chapter 38, verse 24 to 34. And then lastly, we also read, bangcwele, from the Gospel according to St. Matthew chapter 13, verses 36 to 43. And I also talked of the martyrs of Mbokotwana. So this is what is said about them on the 3rd of November, 3 November, the martyrs of Mbokotwana, 1880. These martyrs were five black Christians, including their catechist class, who were killed for their faith at Mbokotwana in the Transkei. The people were encouraged to rise up in arms by the prophecies of a head boy who told them, this I quote, "This is the day when everyone who believes in God will be killed." Close quote. Their bodies were afterwards buried under the altar of a great church which has been erected on the spot. Let us pray. Father of Jesus, your servant, the martyrs of Mbokotwana, gave up their lives rather than betray their faith in your Son. Give us grace to follow their example by renouncing self, taking up our cross, and following you through Jesus Christ our Lord. Amen. Bangcwele, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sesifundile tifundo tanamuhla leti sithindako kakhulu. Kuletifundo tanamuhla lesifundile kuyavela kwekuthi kunemisebenzi lehlukene, bakhona bantu laba acquire i-wisdom by leisure, bahlale kumbe basebenze ngengqondo ngekubuka tinto, batadishe tinto, babe sebaphuma nenhlakanipho. Futhi bakhona abantu labasebenza ngetandla tabo, basebente ngemehlo abo, basebente ngetinyawo tabo, baphinde basebenzise nengqondo yabo. And lobu kungiboniseleke ukuthi emhlabeni sonke siyadzingana. We may not have it all within our disposal, but there are those who can help us. Let us give credit to God, our God, for the work they do. Uyabona, kukhona labahlala etinkantolo bahlatiye tindzaba noma kuqabana kwebantu etinkundleni tekwehlulela, kodwa akukaneli lokho ngoba the throne, the pews, the chairs, the what we call lamabhuku, lamapen, all those things tentiwa ngulabantu labafukutele emahlathini, naleti mpahla labatembethe tentiwa ngulabantu abangakhoni kuhlala esihlalweni sekwehlulela, behlulele emacala labanye bantu. So lokhu kusho ukuthi uNkulunkulu usidale ngalokufana nabo, wasiniketa ukuthi. Ukuthi ngilona loyo kumqokwa lakwendalo uze wathi lombhalo we-Ecclesiasticus emadolobha kungaba bete labawavakashelako nalabahlala kuwo uma ngabe kungekho umsebenzi walabantu lababhuqa lidzaba babeke esitini balethe timpahla letithungwe kamatima noma sekuse-Bright noma sekuse-furniture, whatever furniture shop la uyothenga khona wena, lokho kusuka from people who have worked so hard and brought it into that shop. Nemaringi amahle nanawo akhiwa ngenhlakanipho lezetulu, akhiwa ngiwo labantu. Bahlala bacabanga njalo ukuthi yini lenye labangayenta ilethe impilo esivele. Lokhu-ke kuyasitshela ukuthi kude umuntu longenamsebenzi lapha emhlabeni, kude umuntu lo useless lapha emhlabeni. Sonke in one way or the other siyadzingana. Labanye bomagesana, kodwa angeke bohlala esitulweni esekwehluleka. Labanye betechnology angeke bayohlala ekuhlaleni kwehluleka. So we are not to look down on each other regardless of umsebenzi wakhe. Labanye labagawula imoba baphuma ngathi kuphuma silwane nakaqhamuka lapha. Labanye labasebenza timayini baqhamuka ngathi kuqhamuka silwane nakaqhamuka lapha, kodwa still labo bantu labo ngibo labenta impilo ibe ngiloko lengiko namuhla. Lokho kusibita ekuthenini asimdumise uNkulunkulu, siphinde simbone uNkulunkulu kukunye ngakunye lokwentiwa abantu bakhe. Bengithi angithathe lokho nje kafishane nekwekuthi-ke kumbe ngingakenti departure, bekukuhle kwekuthi noma ngabe umsebenzi wakho ngilowathi qhiqhiqi kwekuthi wena ufaka tikathulo takanokusho nemasudu akanokusho, uhambe uye emsebenzini wakho, bekuqoka ukuthi ubuye ekhaya kube ne-manual work loyendayo. Bekumqoka lokho kuze kuthi impilo itawubhalansa. Amen. Ngiyendlula la sifunde khona ku-Gospel of Matthew or St Matthew. St Matthew, sibona Jesu namuhla uveta incazelo kubafundi bakhe kwekuthi lukhula lusho kuthini nemabele asho kuthini. Lapha Jesu uyaveta in these two figures kwekuthi nakachaza ukuthi insimu lokwahlanyelwa kuyo ngilomhlaba lesiphila kuwo, kwahlanyelwa bantu baNkulunkulu, thina sinenhlanyelo, thina lesikholwa nguNkulunkulu, thina lesibantwana baNkulunkulu sikulenhlanyelo lesahlanyelwa lapha emhlabeni, thina lesidalwe ngemfanekiso waNkulunkulu sinenhlanyelo leyahlanyelwa lapha emhlabeni. Lukhula bantwana bebumnyama labahlanyelwa ngulomubi. Lomubi nguSathane and ubahlanyela naye lapha emhlabeni. Siyabona-ke ukuthi sitha sahlala siyi-counterfeit lokwentiwa nguNkulunkulu. Sitha siyafuna ukukushuta down. Ma uNkulunkulu enta lokho, sitha sihlala njalo singakadiniki ithula. Sibonile ukuthi laphaya sisuka emfanekisweni wemhlabathi nenhlanyelo, kuthi lenye yawela emgwaqweni, lenye yawela edwaleni, lenye yawela emanyeveni, lenye yawela emhlabathini lolungile. And Sathane wathumela tinyoni kutomelana, wathumela kwekuthi kube bede kuzindla umhlabathi wanganela edwaleni, wathumela tinto letimnandzi talelive letimelana nempilo. Lapha kuyavela kwekuthi umbuso waNkulunkulu will always face opposition. Umbuso waNkulunkulu utawuhlala njalo ubhekana nencithakalo. Lapha emhlabeni la siphila khona, lo mubi akafuni ukubona umbuso waNkulunkulu uqhubeka nethula. Uhleli njalo aletha tono lesitibita ukuthi yi-iniquity. Lesono leso ngilesono lesiqhubekako, noma umuntu sekathi ukholiwe noma athi ulwa naso siqhubeke. Lolu hlobo lwesono loluqhubeka lukhukhumuke. Lolu hlobo lwesono le umuntu acabanga ukuthi utawusehlula ngekwakhe kwenta neqabanga. That is iniquity. Sathane uletha lokho. Nokho the grace of God is always sufficient for those who believe in him. Noma Sathane angatiletha lezo zinto, kodwa umusa waNkulunkulu uyasenela khona lapho. Njengoba akhuluma uMphostoli Paul, nakathi uMphostoli Paul kwaze kwaba kathathu ukuthandaza kodwa iNkosi susa leli nyeva, yathi Nkosi umusa wami ukwanele, my grace is sufficient for you. And akukho bunanzi beyokuthi athi lo mubi asikhahlela asigicita phansi athi uNkulunkulu umusa wami ukwanele. Uyaqhubeka ke Jesu uyayichaza le ndzaba ukuthi la mhlabeni kunebantu lababili. Jesu nakakhuluma ngensimu ukhuluma ngemhlaba, like bese ngivele sengishilo, akakhulumi ngelibandla kodwa ukhuluma ngemhlaba ukuthi emhlabeni there will be true believers and or superficial believers. Lapha emhlabeni batoba khona labantu bobabili, not necessarily in the church, but lapha emhlabeni. Angisho ukuthi abekho enkonzweni, kodwa ngikhuluma ukuthi lapha emhlabeni kuyawuhlala kukhona tinto letifanana nalento. And-ke Jesu uqhubeka uyabeka kwekuthi lana letindlela timbili, kunendlela yalabalungile, kunendlela yalababi. Uphinde Jesu uyabeka uthi kunesiphetho kuletindlela totimbili, there are destinations. Ayikho indlela umuntu layihamba emhlabeni lete siphetho, noma ingaba mnanzi kangakanani, noma ingaba buhlungu kangakanani, yonke indlela yemuntu inesiphetho. Umuntu utikhethela yena kwekuthi ufuna kuphetha kanjani, futhi angeke ukhone kuyihamba ngaphandle kwaJesu le ndlela lelungile. Uyamdzinga Jesu akusite lilanga nelanga. Noma lomubi ahleli njalo abeke tihibe endleleni, kodwa Jesu uyakupha emandla ekulwa nokumchitha nokumehlulekisa lona lomubi. Uyabona, kukhona lenye into leyibeyimvuselelo kwakuthi lesiphetho sendlela yalabalungile it will be glorious with radiant. Losho ukuthi le ndlela itawuqhakaza, itawukhatimula kanjalo nale ndlela yobumnyama itoba nemlilo nawo lotoqhakaza ngekushisa lokubuhlungu. La khona lababi bayophethela khona, la khona amadodana obumnyama ayophethela khona, kuyoba buhlungu, kuyophetha endaweni lenjalo. So ke Jesu usilethele ekuthenini asiqonde ukuthi yonke into ihamba ibe nesiphetho sayo. Bantu lababulawa, black Christians, who were martyred in 1880 at Transkei, babulawa nakukholwa kwabo. Lokhu kusho ukuthi kukholwa kulesinye isikhathi kubika i-sacrifice. Angeke kube mnandi ngaso sonke isikhathi. Labaningi bayakushiya kukholwa uma ngabe sebabona ukuthi kuyabida. Labaningi bayakuhlamuka kholwa uma ngabe babona ngathi abemukeleki. Kodwa namuhla siyakhunjulwa kwakuthi the martyrs of Mbokotwana bakhetha kwakuthi bangamane beve buhlungu emtimbeni yabo kunokuthi babetraye kukholwa kwabo. They did not renounce their faith, they embraced their faith, they cling to Jesus. Kulesi sikhathi-ke kuba buhlungu uma ngabe uthi ukholiwe, tintfo tingahambi njengoba kumbe bongafuna noma bongafisa. Labanye bavukelwa khona la ndlini yekholwa, labanye bavukelwa ngaphandle, labanye bavukelwa inyama yabo, kodwa na still we have to press on ngoba sibiziwe. Lolo sibitile wethembekile. Futhi into lengijabulisako la wekuthi Jesu ukubeka ngalokusobala. Uyabona ngale iqale yaba lento inhlanyelo kwaba livi laNkulunkulu. Masifunda ku chapter 13 verse, yes, nasifunda chapter 13 kusukela verse 1, besithola ukuthi inhlanyelo ilivi laNkulunkulu. Kodwa manje inhlanyelo ngithi kusho ukuthini lokho ukuthi inhlanyelo ilivi laNkulunkulu? It meant there were people will receive and respond, ngoba lapha kufuna ukuthi livi laNkulunkulu silamukele, singagcini ngakulemukela, sibese siyaresponda la lisifuna khona. But le mfanekiso welukhula nemabele manje sewukhuluma ngemadvodzana aNkulunkulu nemadvodzana ebumnyama. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uNkulunkulu sowukhuluma ngesiphetho, ukhuluma nge-final judgment. And kunento lengijabulisayo ukuthi kulesiphetho leNkulunkulu akhuluma ngaso, kuyevela ukuthi nguNkulunkulu luqobo lwakhe lokuyakwehlulela yena, kukhetha labahle abafake esikhulwini sakhe, lababuya kuto tonke tive, kuto tonke tilimi, kulo lonke libandla laKristu. Utobathatha abafake esikhulwini esihle, kube sekuthi bonke labo labangakenti kahle baboshwe njengalona kunalona njengaleya lokungakalungi, kuyofakwa emlilweni longacimeki. Lokho-ke bazalwane kuyawuthinta umoya wami kwekuthi siphetho sakhiwa uNkulunkulu nekwehlulela sibili kwentiwa uNkulunkulu. Akusiwo umsebenzi wethu thina bandla kwehlulela abantu labanye, akusiwo umsebenzi wethu thina bandla kubona nabakholwa kakhulu nalabakholwa kancane, kodwa umsebenzi wethu is to market the kingdom of God. Yebo, sikhona isigaba lakhona bantu benetono lethi open, letibonwa abantu bonke, libandla libabone, kumbe nebomagistrate bababone babehlulele. Lokho asithi noma ngabe bayehlulelwa ngendlela labehlulelwa ngayo, but luthando nokuthi these people, they still carry. Something precious of God. Kungasishiyi lokho. Kuyakuthi noma ngabe singabehluleka, kodwa they still carry something valuable of God. Empeleni kwananathi thina lesibehlulela, labanye bethu behlulela nje ngaphakathi kwabo tinto atikalungi kahle. Labanye behlulela nje labantu bangene kulolu gibe labangene kulo ngenxa yabo. Ngifundile lapha kuyona le ncwadi e-Ecclesiasticus, I want to believe on Saturday or Friday, kwekuthi la kunebantu lababamba imiholo yalabanye bantu, kanti lo mholo ngiyona mpilo yakhe lo muntu ukuthi awuthola kudla. Uma ngabe labantu sebawugqekeza, sebawukweba, wena uthi kade umsulwa. You must also remember that you are equally reliable to God's judgment. Kwakuthi wenteni wena kuze kufike kulesigaba lesi la khona kukhalwe khona kwakuthi into atihambi kahle? Yini lo yendile wena? Kunalabanye abantu lokhanda ukuthi abasebenzi baqoshiwe emsebenzini, noma kuthiwa kune-retrenchment, noma kunani, ikakhulukazi la ukhanda khona ukuthi baphansi kwembuso kwa-government. Ukhanda ukuthi lapha ama-computers soloko kuyaphuma, uyaholelwa umthishela kumbe umatibhane kumbe un-accountant kumbe umbani, lo muntu akalati lelo holo lidliwa abantu labacabanga ukuthi bahlakaniphile. Lalela, udla siqalekiso. Sooner or later it will catch up with you. Letinyembeti talabantu labakhalako kwekuthi bagonele timpungane emlonyeni, ube wena udla utesuthisa ngalokungasilo qiniso, uNkulunkulu will bring you into judgment. And lapha lokumnandi kwakuthi tingelosi tinalomunye umsebenzi, umsebenzi wekuvuna. Tingelosi tine-service letiyawuyenta ngalinye ilanga, setitawuvuna bonke labangakenti kahle, bonke bantu labente tinto letimbi, tingelosi titawuta tibabuthe. Labento lokuhle titawuta nabo tibabuthe. Awunobuthwa ngumzala wakho, awunobuthwa ngamadloti akini, njengoba labanye abantu bathi, "Hayi, ngeke sikholwe uNkulunkulu esingamati thina sikholelwa emadlotini akithi, ngcono idloti ngeladi." No, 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 lidloti alinokubuthi ngalelanga leli, kodwa uNkulunkulu utawuthumela tingelosi takhe, kwalona lendloti lakini liyawuvutha emlilweni. Le nto loyikhontako iyakuvutha emlilweni. Akuyobe nencesi le la siyakhona. Umuve nomunye nasekanathile noma adlile kadlile athi, "Hhayi, mina ngitafike ngikuphike lela ngiyakhona." Yewe, asingawe le, nguJesu indlela neqiniso. Asisikhohlisi ukuthi mina ngitafike ngithani nathi. Asikholwa wena, sikholwa nguNkulunkulu. Nawe usene-responsibility yokukholwa nguNkulunkulu. Uma ungenti njalo, ulungisiwe umlilo wawo bonke abantu labangakholwa. Angiphethe-ke ukuthi ngilona loyo akatibute ukuthi njengoba bubi budlange kangaka emhlabeni, ililahleke kuphi? Ngikuphi la khona singakayihlali khona inzima yabonakala? Njengoba bantu labangakholwa labahlala emiqashweni benta yonke imigilingwane eceleni kwakho, wena nothi uyakholwa, ilahleke kuphi? Ubambe yona yini? Kungenteka ukuthi ife kimi mina lento ngiyakholwa, benta konke lokho ngoba kukhanya kwami kudim. Akusilula-ke ukuthi ugijime uyobakhomba emehlweni, ubahlokoloze kuthi benta lokho nje, bathi nkunte sokho, bathi nsabate sokho. What about you? Kwakho kukhanya akubonakali. Uthi Jesu, khanyani, kukhanya kwenu kubonakale eveni. Wathi Jesu, nine niluswayele live. Uma ngabe live litawubola la kunami khona, la kunawe khona, you rather question yourself and say, where have it gone wrong? Nawe wena lowonako ungacabangi ukuthi njengoba wona nje uNkulunkulu utakuyekela. Wonke umuntu lowonako unesabelo lesilungele bona kwakhe. Sesitawuthandaza, ngitawucela ukuthi emthandazweni wethu singalibali bantwana noma ngilabo labafundzako, either at a primary level, secondary, high school level, tertiary level, wherever God's people are. Let's remember and pray for them. As we approach the end of the year, let everyone be happy with his or her results of working so hard. Either parents, guidance, children, students, workers, whosoever, let them celebrate good results at the end of the year. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, we want to thank you once again. Your word, O Lord, is what should attract our way of doing things and put aside everything, O God, that will put us in loggerheads with you. We want to walk this journey of the righteous. We want to do the work that is set apart for those who worship God. Come now, Holy Spirit, so that at this very hour of the evening, we may still enjoy your presence. We may still enjoy your company. We pray that you continue, Lord, to drive away all evil forces and dangers and perils of the night, wherever your people are. We pray for guidance. We pray for your Shekinah glory upon the lives of your people. We pray for especially the learners, students in their different levels of education. As we are drawing to the close of the year, some, they are writing their final exams. Some, they are starting their new semester. But Lord, in all, we pray that let them, oh Lord, receive that gentle touch and reminder that they are your children and they have a divine appointment. You have so called and commissioned them. Lord, we pray for total devotion and diligently and as they do their work. This we pray in Jesus' mighty name, now and evermore. Amen. And may the peace of God that passes beyond all understanding continue to keep our hearts and our minds in the love and knowledge of God and of His dear Son, our Lord and Savior Jesus Christ. The blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all, now and forevermore. Amen. Thank you. Thank you. Thank you very much. And may God richly bless you. Wherever you are, you must know that God is with you. As long as you have accepted Him as the Lord and Savior of your life, no matter the challenges you are going through, but God is with you. People may put some limit of God's grace upon your life, but you must know that the grace of God is limitless. Good night. Amen. Babe, sesibongile egameni likaJesu Kristu eNazaretha.